Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguVusi Mavusana. Le channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu sila esibheka khona izinto ezenzakalayo kumaskandi ezinhle nezimbi. Siphinde siseke nabaculi abakhiphile nabasazokhipha ke lapha nabafowethu. Sizobheka ke lapha nabafowethu. Kunomfowethu la okwaziwa ngophungalenja. Simazi ke thina ngokuthi udume ngokushaya ikhanda ukuthi unakho lokho. Lwakho dilwana futhi siphinde simazi futhi ngokuthi uphungalenja uyatalapha la enkundleni zokuxhumana. Uyekalapha imtalapho yakhe siyayilandela futhi kakhulu. Kuyenza ukuthi umaskandi ube mnandi ukuthi nje vele asukele iciko nje akhwele phezulu kwatalapha mhlawumbe emalenzi into ethe ukuphambana noma engaphambani kodwa uthola ukuthi yena akayiboni kahle ngisho njalo. Ukhiphe i-album ke bafowethu uphungalenja. Ukhiphile i-album. Mina ngilalele i-album kaphungalenja. Mina ngifisa ukwazi nina ke bathandi bomculo ukuthi nithini ke nangu uphungalenja zinqwele ukhiphile. Ngizoyifaka futhi ingoma zakhe lapha ya kwi-comment section nemlalelo ukuthi ishaya ithini lensizwa. Bafowethu nimlalele naye, nimlalele nimnikeze ithuba. Ngiyakhumbula ekhala ngokuthi bayaneseka nina abaculi kodwa uma bekhiphile nina nikwazi ukubaseka. Kodwa mina ngifisa ukuthi nilalele naye nisho ukuthi inqwele ayihlehli inkuni noma ngisimphendisele ebhodweni. Kodwa yena ukhiphile lo. Ukhiphile lo. Ukhiphile. Lalela ingoma zakhe. Ngizoyifaka lapha kwi-comment section bafowethu nilalele. Nimlalele uphungalenja. Bafethu ngiyacela uma umusha wenze okulungile ucele ukusubscribe cenzene nehlelo ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta ivideo entsha. Siyabonga.